Ibambe kanjalo, ungahlali phansi. Iyodwa into esizoyenza, bakumadela, accept. Uzo-accept namhlanje Mighty Jesus. his visitation to receive your healing, Jesus. to receive your blessings. Okwakho kukodwa ozokwenza Hallelujah. when do uzo-accepta his visitation, even his greeting, ngoba namhlanje uzosibingelela, uzosivakashela. Okwakho uyabukela to receive your healing, to receive your blessings. Zikhona iy'busiso zakho, accept. Ngeke ungahlali phansi, egameni sizosebenza lalana. Bazalwane, sukuma, sukuma, sukuma ngapha. Insizwa evamise ukusukuma, ayikhona okuzokwenzeka. Lalana abazalwane, asiphumi singabambananga noKristu. Asiyindawo lesibone, asiyindawo. Sizohamba sesibambene naye, sizohamba sesitholene naye, sizohamba kukhona okunyakazayo. Ayikhona, funeka kunyakaza, funeka kube khona okunyakazayo. Hallelujah. Ayayayayayayayayay, funeka kube khona okunyakazayo. Jesus. Haleluya! Phuthuma ezulu, phuthuma ezulu. ULuka 1, uLuka, ungahlali phansi, ungahlali phansi, phuthuma, ngoba kukhona izinto ey'phila zokwenzeka empilweni yakho. Haleluya! Kuyanyakaza namhlanje. ULuka 1 verse 39 siye ku-41. Luka 1 verse 39 siye ku-41. Haleluya! Ngalezo zinsuku uMariya wasuka waya ngokushesha Jesus. kwezintaba emzini wakwaJuda. My God. Wangena endlini kaZakariya, wambingelela u-Elizabeth. Wathi ukuba u-Elizabeth ezwe ukubingelela kaMariya, umntwana wagxuma. Hayibo! Jesus. U-Elizabeth wagcwala uMoya oNgcwele. Jesus. Thandaza, thandaza, thandaza. Inkosi. Haleluya! Sonke siyathanda, thandaza. Jesus, ngegama likaJesu, kuyanyakaza impela kule ndawo, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Kuyanyakaza, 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 ukunyakaza, kuyanyakaza, kuyanyakaza. Bazalwane, la kushoda khona namhlanje kuzogcwala. Laba bakhalayo namhlanje bazothuliswa. Laba bashoda ngezinto namhlanje zizoba khona. Webazalwane, lithi izwi likaNkulunkulu, sesikhona lesi sikhathi, sesifikile. Yiso lesi, yiso lesi, yiso lesi, sesifikile leso sikhathi, sekuyiso lesi. Hayi, lalela, sihambi namhlanje kungakhona ukunyakaza kungenzakala ngabaphathe. Asiphumi sobambane naye kuze kwenzeke, sizobambana naye kuze kwenzeke. Haleluya! Sekuyisi isikhathi, lisho njalo izwi likaNkulunkulu, sesimanje, wemama, sesimanje ukuthi abakhulekayo bakhuleke kimi ngomoya nangeqiniso, ukuze kubonakale uJehova. Akabonakali besingakathandazi ngomoya. Sizothandaza ngomoya sonke ukuze kubonakale izinto, ukuze kunyakaze izinto egameni likaJehova. Kuyenzeka, kuyenzeka, kuyenzeka. Hayibo, kuyenzeka, kuyenzeka. Lalela, ngisuku namhlanje, lalela, angisuku kule pulpit bengasindile abantu. Angisuki, hayi, angindawo mina, ngingahamba nami, angindawo. Ngifuna kube khona uzosinda. Abazobona emehlweni bazobona, abangahambi bayahamba ngegama likaJesu. Lalela, ngifuna senze ihavoc emkhathini, senze umsindo emkhathini, kunomsindo, ebakhona abasindayo. Lalela, abanye bayasinda ngegama likaJesu, bayaphila ngegama likaJesu. Lalela, bayaphila, bayaphila, bayaphila. Singahlala phansi bazalwane. Haleluya. Hallelujah. Haleluya, haleluya. Praise Jesus. Haleluya, haleluya. Hallelujah. Lalela ke bazalwane. Kuthiwa wagijima uMaria. Ngifuna uyizwe kahle. Wayendlini kaElizabeth. Haleluya, ngithi niyezwa bazalwane. Yeah. Uyasuka uya endlini kabani? Ka-Elizabeth. KaElizabeth. Yeah. Uma efika khona he greeted. Yeah. She greeted uyabingelela. Yabona lesi the sound. Yeah. Isound ukuzwa kabani kuka-Elizabeth kwenza ukuthi umntwana enze njani bazalwane, anyakaza dumaduma liphe kuphi bazalwane esiswini sika-Elizabeth, okusho ukuthi kwahlangana izinto ezimbili kwamphostoli. Hey Jesu. Kwahlangana izwi likaNkulunkulu, Yeah. kwahlangana the sound, Yeah. yangenele phakathi esibelethweni Jesus, yahlala esibelethweni, My God. kwase kuba khona izinto ezinyakazayo. Umoya kaNkulunkulu wapenetrate mangulanga wangena esibelethweni. Lalela, ngikhumbula babuhadela uJohane ngesikhathi sesiswini sikabani, sika Elizabeth, wayenezinyanga ezingaki babuhadela? Zazu 6 inyanga. La umphostoli into ena 6 months yihlulile lokho isikhathi, into esencane kahle kahle, ayikayi understand izinto zakwamoya, ayikazizwa kahle izinto zakwamoya, ngoba yinto esencane ngaphakathi esibelethweni. Kodwa kuthe mase kungena umoya kaNkulunkulu, yasiyanyakaza into yasezulwini, yasiyanyakaza into kaJehova. Lento ezokwenzeka namhlanje, umoya kaNkulunkulu uma uhlangana nomoya womuntu, kukhona izinto ezenzakalayo. Umoya wasezulwini makuhlangana nomoya womuntu, kukhona okwenzakalayo. Hey Jesus, kuyazwakala. Haleluya. Jesus. Nangu Johana the elder Yeah. okubhala isambulo. Yeah. Lalelani bazalwane, ngifuna sihambe ngomoya namhlanje. Akayizwi imthandazo yomuntu othandaza enyameni, akuzwakali lutho emazulwini. Uma nje wena uzohamba ngenyama uqala uzokhuleka, yayikhohlwa, ngeke kwenzeke. Into ofana kuyenze, uyangena emoyeni njengoba sizongena namhlanje. Usukile. Hallelujah. Ngifuna bazalwane kwenzeke imanga namhlanje. Hallelujah. Abayahamba bangahambi egameni lika Yela abagulayo bayasinda ngegama likaJesu. Hallelujah. Moya womuntu ngohlala nomoya kaNkulunkulu, Jesus. kukhona izinto ezinyakazayo. Johane uelder mayibhala isambulo. Lalela bakumphostoli, kuthiwa uJohane bakuhadela wayengaboni emehlweni, My God. kodwa uthi ngesikhathi uJesu efika kimi ngisePatmos, ngangisemoyeni, ngangingekho enyameni. Akafika uJesu enyameni, uyakulinda uzungena emoyeni, bese bakhona izinto ezenzakalayo. Lalela, uJohane wayesemoyeni kaNkulunkulu, kwabakhona izambulo azambula, kodwa engaboni nasemehlweni. Lalela bazali, uma ungena umoya uzongena manje, uyangena, uyangena, kukhona abazokhuluma izinto ey'ngabonakali, kukhona abazoprofita izinto ey'ngabonakali, kukhona abazokwenza izinto khona kuzonyakaza egameni likaJesu. Ngangisemoyeni, hayi bo, ngangisemoyeni. Jesus. Hayi, ngangisemoyeni ngesikhathi efika, ngangisemoyeni ngesikhathi efika, kwenzeka izinto, wabhala isambulo. Oh Jesus. Nawe uzosibhala namhlanje, Oh Jesus. ngoba kukhona kuyanyakaza, kuyanyakaza, ngoba kukhona kuyanyakaza kodwa kukhona kuyanyakaza, khona izinto ezoyibhala leyo. Oh Jesus. Mawusuka la uzokhuluma ilanguage owazi uyikhuluma. Hallelujah. Namhlanje kuzoqala izinto ezintsha. Hallelujah. Sekuyisikhathi bazalwane. Jesus. Bandla lethu bazalwane, angeke sidlale usathane. Lalela wemoya wesitha, lalela wemoya ongcolileyo, siyawehlula ngegama likaJesu. Awunamandla phezu kwebandla. Ngotshiwo Jesus. phansi kwenyawo zethu, ngeke sidlale isitha, sikhona silibandla. Lalelani webazalwane, ukuthi nina nisazi ukuthi amandla enu angakanani, ukuthi nina niyi-understand, ukuthi nina nihamba iy'nyamazane esaba likaJesu. Oh Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Ngegama likaJesu. Hallelujah. Lalela, uma ifika kuKhaleb, hayi my God. Jesus. uNkulunkulu uma ifika kuKhaleb, kade hamba nabo bonke la Moses, ayibalaleli bazalwane, ufika kuKhaleb, uthi Caleb, into ezokwenza ukuthi wena ungene eKhenani, ngithi ngizwa bazalwane, kwesinye isikhathi sizoya ezulwini. Ngenxa yokuthi sikumoya. Ngiyangizwa bazalwane. Mayifika Caleb mamloyi uthi we Caleb iyodwa into engiyibona ehlukile kuwe wena Caleb. Owakho umoya ngathi wehlukile kunalaba bantu. Owakho umoya Caleb wehlukile kunalaba bantu. Yingakho wena Caleb uzohamba uzuyobona iKhenani. Hayi babonanga abantu. Yabona uCaleb ngoba umoya wakhe wawuhlukile kunabanye abantu. Haleluya. Umoya wakho unjani namhlanje? Haleluya unjani? Ngabe uyezwana noNkulunkulu? Ngabe ukhona yini umoya wakho kuNkulunkulu? Haleluya. Hlukile umoya kaCaleb. Wabona izinto engakaze zibonwe abazalwane abami. Lalela bazalwane. Iselelesi. Angithi uyezwa? Jesus esiphambaneni. Zazintathu bazalwane. Zazimbili, zaziwu-2. Kukhona uJesu phakathi nendawo. Hayi angizwa bazalwane. Angizwa bazalwane yilelesi eziwu-2. Lalela mina ngikhuluma ngomoya ohlukile. Nina nizodlulwa even izelelesi. Hey Nkosi yami. Even umuntu ongaqualify ukubona izulu uzolibona kodwa ibandla elithi liyakholwa uNkulunkulu mayehamba ebheka enhliziyweni. Hey Nkosi yami. Athola ukuthi akekho ofana neselelesi. Hey Jesus. Hawu haleluya. Hallelujah. Haleluya. Umehluko phakathi kwesilelesi nezinye. Sithi lalela mina ayi. Lona ngikubona ehlukile. Mama uSibiya lona wehlukile akafani nabanye. Akufanele ngabe ubethelwe nathi. Wehlukile lona egameni likaJesu. Akasethi uJesu impela ke wena namhlanje. Ngoba ezinye izinto ayithatha isikhathi eside. Kuzofika namhlanje. Yoba nawe paradise. Ngenxa yomoya weselelesi umoya ohlukile. Hey Jesus. Jesus. Ngenxa yomoya onjani? Ohlukileyo. Jesus. Kwesinye isikhathi iyodwa into esihlulayo. Hawu uNkulunkulu. Ile faith MB. Ngayithinti. Ngicela abantu abawu-3 ngokushesha bazalwane ngokushesha. 3 people 3 3 3 3 3. Hallelujah, hallelujah. Jesus. Nawu sibiya ngicela uzohlala la. Sizolanda wena igama lethu. Uzohlala sizolanda abantu abagulayo. Ah, Jesus. My God. Sizolanda bonke abantu. My God, Jesus. Jesus. Hayi ngithi abagulayo ngizobalanda namhlanje egameni ngithi angiphumi la. Kungakenzeki imali la ngizobona imali. Ngithe angihambi ngicela la indawo. Kungakenzeki inhloso kaNkulunkulu. Nasikhonza ubhali thina. Sikhonza uJehova osebenzayo. Sisona amafohla. Sikhonza uNkulunkulu wemali. Sizobalanda ngegama likaJesu. Sizomlanda ngegama likaJesu. Sizomlanda ngegama likaJesu. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Jesus. Lonke ibandla ngoba kusikhona ukugula kuphela mangiloyi bakulo kusikhona ukugula. Yeah. Kukhona abanye inhliziyo zabo zibuthakathaka bazalwane. Jesus. Ayi, khona abanye bazalwane abashiwe umndeni wabo. Haleluya. Khona abanye bazalwane abalilayo ngoba ngikhala. Bayakhala njengoba ngimi lapha. Kodwa namhlanje bakumthetho amehlaba bazosuka. Egameni likaJesu ngoba bazosukuma kulesihlalo. Egameni likaJesu bazoma ngeenyawo zabo. Bazoshiya izinto zabo la. Ekugula kwabo kuzosala. Zonke izinto zizosala. Hallelujah. Ayibo bazalwane. Bazosukuma Jesus. Ngiyazi uyi-understand uyayizwa. Haleluya. Yeah, Nkosi. Iyodwa into esishaya uMndebele. Jesus. Webazalwane. uNkulunkulu ngesikhathi enza dala izulu nomhlaba. Intathu izinto ezenzeka. Amen. 2 3. Yes. Kwaba nezwi lakhe, right? Cela ulalele kahle manje. Lalela kahle, lalela. Lalela. Kwaba nezwi lakhe, right? Yes. Kwaba nomoya. Uh-huh. Kwase kuba uye uqobo ngoba konke lokhu kunguye kahle kahle. Hallelujah. Ingakho baba umpostoli izinto engakaze zaze zaba khona zabonakala, izinto engakaze zize zibe khona zabonakala. Ngoba bazalwane empilweni yakho mama kuhleli lapha kunezinto ezintsha ezizoqhamuka namhlanje engakaze zabonakala. Hallelujah. Iyodwa thina into esishoda ngayo bazalwane. Jesus. My God. My God. Haleluya. Umoya kaNkulunkulu nakho. Haleluya. Cela nihambe nami bazalwane lo. Umoya kabani? KaNkulunkulu. Lona yizwi likabani? LikaNkulunkulu. Lona umele faith. Yebo. Lalela ke lo ingakho ngimmise ngapha ngoba ufanele ngabe uyi bridge. Hey. Eish. Kufanele ngabe lo muntu ngamyena olanda labantu abagulayo. Abaphilise ngegama likaJesu. Lalelani bazalwane ingakho lo ngimbekela. Yeah. Umoya baphostoli uyavuma. Haleluya, abantu niyangizwa? Umelele umoya wenzani? Uyavuma. Uyavuma ukuthini? Ukuthi alandele umama. Abantu. Hayi, bangitholi. Bangizwa bazalwane. Umoya uyavuma, usuvumile. Ngoba noNkulunkulu ngathi edala wathi konke kuyenzeka. Kwenzeka umoya wakhe wawufaka kuqala. Kwase kulandela izwi, kwase kwakhona izinto engakaze zibe khona. Kwaqala umoya, Jesus. Jesus kwaqala umoya wavuma. Lalela ke la. Ababuyi belambatha abantu. Uma beke bakhuluma, uma beke washo, noma kanjani ubuya naye phila. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ubuya naye phila. Hey makukhuluma lo. Makhuluma izwi. Lake labuya lambatha. Wawabona uJehova ekhuluma. Pho sihlulwe yini mama uyami? Uma ekhuluma kungenzeka izinto. Yini indaba? Akwenze njani ebandleni? Abaphostoli yini singakwazi? Lana mbazana kwesinye isikhathi sizokubeka izandla babade. Hayi. Yeah. Asizokubabeka izandla. Yebo. Lalela sizohamba nje Michael. Jesus. Sizokuvula. Sizovula. Amadimoni manifeste. Moya esinawo. Asizokubabeka izandla. Sizokuvula. Esekusebenza umoya kaNkulunkulu. Jesus. Hayi bazalwane ngoba umuntu uNkulunkulu uyesaba. Uma ubeka izandla waphinda umuntu. Jesus. Uzohamba uqhoshela ibaba abantu. Uthi mina ngibeka izandla bese kwenzakalani? Izinto. Bese kusinda abantu afe lo muntu uyafa lo muntu. Hey. Uyafa ngoba uthethe uyena ophilisayo. Jesus. Hallelujah. Amen. Ngithe ufaith lo. Oh, hallelujah. Silande lo. Hallelujah. Bampostoli. Hallelujah. Esikhathini esiningi Yes. isitha kosigada My God. siyabesaba bonke la. Amen. Siyasaba izwi likaNkulunkulu. Yebo. Siyasaba umoya kaNkulunkulu. Kodwa sikulinda la. Ila sikulinda khona. Ila sima khona isitha. Sithi noma izwi belingakhulu kodwa nangu umuntu ofuna kabe yibridge. Jesu. Ngikhuluma ngefaith. Hey. Uthi nangokuncane nje faith bazalwane. Nithi into yakho guqinqeka ngaso wenze njani? Hallelujah. My God. Nansi ke ngibambe la My God. egameni likaJesu. Lalela baba umphostoli. Iyodwa into esiyenzayo. Namhlanje sifelwe yiwuku. Namhlanje sifelwe uJehova. Siswele uJesu Kristu. Okunguyena othe kule ndawo ngegama likaJesu. Kule ndawo le yalomuntu. Ngiyizwa bazalwane. Endaweni yalo uyedwa ufuneka angene. Ngoba yena akavinjwa lutho. Akavinjwa nayinyama. Akavinjwa lutho. Uyedwa umuntu ofuna ukungena. Kulo wasifela ngelinye ilanga bazalwane. Namhlanje sihlangane njengoba khona yena. Esikhundleni sakhe. Hey Nkosi yami. Ayiwafela thina mama Nkosi. Oh Jesus. Wafela thina ukuze singangene kule ndawo ukuze laba bantu bakwazi ukuwelela ngapha sukuma Hey. bakwazi ukuwelela ngapha ngegama likaJesu masikhuluma sithi ngegama likaJesu Oh Jesus. konke kuyaguqa ukugula kuyaguqa izinto zonke ziyaguqa ngegama likaJesu siyabalanda abagulayo sibaletha kule ndawo ngegama likaJesu bayaphila bayaphila ngegama likaJesu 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 ngegama likaJesu shout Jesus akusindo ngegama likaJesu ngegama likaJesu ngegama likaJesu ngegama likaJesu ngegama likaJesu ngegama likaJesu bayaphila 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 ngegama likaJesu bayaphila ngegama likaJesu ngegama likaJesu haleluya ngegama likaJesu iyanyakaza bazalwane iyanyakaza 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 ngegama likaJesu iyanyakaza ngegama likaJesu iyanyakaza iyanyakaza ayikhona ukunyakaza ngegama likaJesu yenzeka ngegama likaJesu ngegama likaJesu ngegama likaJesu ilando ilandiwe umphefumulo kaJehova ngithiwa ngisuku kule ndawo kungenzeki lokho ayangisuku kule ndawo ayangihamba phela abantwana bakaJehova angisuki lapha. Kuyenzeka egameni likaJesu. Kuyenzeka. Yaphila. Yaphila. Jesu. Yaphila ngegama likaJesu. Yaphila ngegama likaJesu. Yaphila ngegama. Bayaphila egameni likaJesu. Bayaphila egameni likaJesu. Egameni lamandla eNkosi uJesu. Bayaphila. Cela bathathu kuphela. Only three. Owazi ukuthi uyagula.